Ngani zami vukani esikoleni sekusile bo vukani ngizoba late. Akuvuka. Vusa lo seceleni kwakho. Prince, vuka esikoleni. Wanala manje ngokuya zama esikoleni. Imali. Ngiyazi ukuthi ithanga lengishilo laphana eThekwini yathi ngize lapho emakhaya. Kodwa nawe bengalindele ukuthi sengizofunda. Ngizovakasha la hayi ukuthi ngizofunda la. Funde la, ngqala impilo entsha abangani abasha zonke into nje. Prince mntanami, akusekho ukuthi babakuxoshile. Inkinga ukuthi uyise emsebenzini kanti futhi naye akazozumela nini. Manje bese soba umthelo omningi kuyena ukuthi akudlisa akise esikoleni. Akugqokise ekubeni ngasebenzi. Ngiyabona ukuthi ubenqina ukuthi akubeke enhlambeni zakhe akutshele lokho ukuthi akasasebenzi. Yilokho hayi ukuthi uxoshile. Angithi nje nawe ma usebenzi. Ngiyazi ukuthi akusebenzi. Kodwa ngumuntu wesifazane ake ngifike ukudla ezami ingane. Nabo udadewenu namafoni baya esikoleni khona ngingasebenzi. Okwakho ukuthi ugqoke uhambe esikoleni udle sidlala. Into emele uyazi ukuthi indaba zama-conflicts nani ayisekho. Uzodla sikudlala uhambe esikoleni. Ayi, ngiyabuza kodwa uyangixoxa ukuthi uba kuhlulekile ukungitshela manje ngingizela ukuthi ngizoba umthwalo kuwena, umthwalo ohlukile yena. Hayi, kanti awusebi umthwalo uyingane yami. Hayi. Imali manje afanele ngizogqokani ngizofike ngihluke kwezinye izingane lapha asisindala esikoleni. Khona inifomu ngiyithenga kwama ngubani. Ingane yakhe iqede last day esikoleni ngakho ke ngiyithengile ukuze ukwazi ukuthi esikoleni isimo sala ikhasi soshintsha ngoba sempilo sesithengele. Vuka esikoleni. Okay. Salo, ngibekela namanzi lapho. Hey, madoda. Cisha. Indoda lesesikoleni. Cisha. No. How. Yeyeni esabaleni mina lezinto kanje. Yazi lapho ngizami yazi. How what How that's enough. Manje ma ulo Prince sezofunda noThando eklasini. Futhi phela akumele phela sambiza nangobhuti. Manje ambize ngegama. Yabona uthi manje mfana. Kodwa yini manje? Ngidala phela kushintsha ukuthi ngidala umfowenu umuntu. Hawu, nangwena bo. Pho indawo ama ekuyuniform esikole kodwa kubonto ngabakhe bekuyuniform emsebenzi. Ya mfana wami unabona ke wena. Ya mfana wami hayi ke. Yabo wena. Kuyasho ukuthi uyinzalo yami yazi. Hey. Kuyasho ukuthi yabo wena kuyasho ukuthi uyinzalo yami wona yazi. Hey, uqinisile ngempela. Lo muntu lo wena usengangami yazi. Bukani phela. Hey. Lo usafaka iuniform. Hey. Yabona lo muntu lo unga Wathi ungangami lo bukani. Unanentshebe bese hayibo. Nayi imhlola.
Umngane nungu. Fana lalela. Ambongithela ubhiya la. Phuzuma shesha. Hawu basobalethe esikoleni. Wena. Sekhona amadoda la. Akhona besifazane yazo. Wena indaba yakho. Wena Phuzuma, ngike ngithela ubhiya kushesha. Yidla wena mfazi indini wena. Wena mfazi wena. Ambongithela ukudla kwami. Akusheshe. Hawu, emhlola bo. Sami sesikoleni. Uleka bhuti kuzolunga. Uba kunje mayiphuzile, kodwa mase sobhu zombona, uba right. Khulileka nje. Wesinqoqa ngilinda lapho. Pati kanjena la manje. Hayibo, nakusho. Hayibo, nakusithe. Dukwelami. Yo, hayi bad. Ngiyazivula. Asho amanzi ayabantu. Ayingeze. Ayizwa ngosikoleni ngeke. Kuneyimanzi. Ngithuke sengibona ukuthi nami ngineskill ukuyithathela phansi into engeke ngiyiphile khona impilo emnandi kumele nami ngiyiphile umuntu nami nginekusasa eliqhakazile ngithuke sengibona ukuthi nami ngineskill ukuyithathela phansi into engeke ngiyiphile khona impilo emnandi kumele nami ngiyiphile umuntu nami nginekusasa eliqhakazile. Hey bafundi uzani yazi uthi late Check. Sakhale lapha. Hayi ke angilimi lapha. Wait. Uyaphi? Hawu mete buka. Ayikhulumisi phindele esikoleni. Bengizobuza ukuthi ulale kanjani mete. Uhlangana nosuku lami wena nokulala kwami. Haya hamba. Isikhathi anginaso nishesheni uzani. Anizongena eklasini lami. Alright. So wena se Hey miss Right. Jan, ngiyafika. ungishayela yena lo. Oh hayi. Bese uyajika wena ke bona kunzima la. Esangweni bayashawa. Isikhathi anginaso mfundi ozova. Okay. Hayi ubapha abanye abeza abantu. Anoma ngakadume ngeze ngiyisele anoma ningangazi kodwa ngiyisele angithi ngiyazazi ukuthi ngiyisele angenza nabafana abaphenduka isele anoma ngakadume ngeze ngiyisele anoma ningangazi Esikoleni madoda. Siqashisa ugwayi ngiqalekile babo. Ambe amanzi boy. Ngiyabona obengane namanzi. Hayibo, hawu. Ngeke baba yibo. Yo. Madoda amanobe amanzi. Yini manje? Wena obengane manje. Shiyela nathi lapha. Iyazi izolo bethe ngidalanga izolo. Jalo itheni ukuthi ngana baba. Hamba futhi manje.
Kodwa ngiyathatha amakhonisa ngibeka manje. Hawu. Kodwa ngizobeka. Ngone badani ngihupha. Ibo kanti ubhebe kuphi? Ngeke phela. Ibo. Ngifonela. Bhebe kuphi kanti? Hayibo sithanda sami kade kulindile lana. Hayibo. Hayibo. Ngabe ngafanele. Yini indaba sesikhuluma namhlanje? Le uniform eyakulesi isikole ngiyakusona manje. Manje mekuyimfomu yasesikoleni hlana mina. Akuganiwe manje esikoleni. Manje kusho ukuthini lokho ngisale indoda yami lana. Ngifuna ngihambise khona lapha esikoleni. Hayi ikhulu kulesi isikole. Nangu mama bo. Hayi angisaziwe. Baby yami ngikhuluma nawe. Keep this going for another month. Bese umfundi la uPrince uzojoina iclass lakho la. Okay. Yeah. Unjani Prince? Ngizokushila. Bafundi uPrince, Prince abafundi. Kama Prince ngobe shilo nje mase. Oh. Well, bohle bohle bangithoba ngosikole umthenga. Bala bangibani umanike bebani njalo lapho. Bangikudla. Ngiyabuzwa. So I can't keep us there how ngosikole umthenga. Yeah, usuku lokuqala sineqanya ngempela. Well, Prince. Bana ngosikole umthenga will treat you very tough. So they'll make you do their homework. And but actually they are very hard to Mara overcome your fear. Only it's one that is still more by the work on. Well, still without but yes, Marakuba, by the time we are going to come to the Kuba, some mention I get to be good also get a shrunk good on I get
Mhlampe sisineminyaka ewu-4 or 5 indaba kunje manje sithubele. Ngicela ukuthi ingane ngiziphelezele ngale minyaka. Ngakutshela nje ukuthi mina ngizoba eqinisweni na-20 khona. Yabona ke ngitolerate-ke manje abantu esikhuluma ngayo. Awubheke manje ngithenga ayilaphansi eyodwa. Sakhuluma-ke manje uyadlala manje. Hayi-ke ngazama ukuthi Danke, thank you siyabonga ukuthi ukwazi ukuthi ubuke ividiyo kuze kuzofuneka. Lokho kusho ukuthi awuthandi umsebenzi. Ngicela ukuthi usisaphothe-ke for ukuthi sizokwazi ukuqhubeka sifanele amavidiyo kanje. Kune-button la ibhale ukuthi subscribe. Ciphisa lona khona sizokwazi ukuthi siqhubeke simfakele amavidiyo kanje.